baba. Uma usebenza nayo noma Uyakhuluma. Siyabonga. Siyabonga. My comrades sibonga kakhulu. Ithuba lokuba sikwazi ukuhlangana namhlanje nentsha. Siqala ngabo namhlanje ukuthi abaholi bethu bentsha siqala ngabo ngoba sebephelele. Nabaholi ke bonke abakhona sebebiziwe bakuthi ilanga selishonile. Ngeke ngisaqala phansi ngoba isikhathi sesiphelile. Ngibonga kakhulu umphathi wohlelo ukunika ithuba. Bonke ngingagcini ngibonge njalo nje. Nezinkulumo sesizizwile esezibekiwe. Ngiyethemba ukuthi nomunye owayekade ethi yini yona le namhlanje akakusho lokho. Nomunye owabuza umbuzo ukuthi yini indaba kwakhiwe umkhonto omusha amanye amabutho ekhona na. Uyazibonela namhlanje ukuthi kwakusho ukuthini. Namhlanje sihlangene la ukuthi sizohlanganisa intsha yalelizwe lase South Africa. Lomkhonto wesizwe. Sisuka kuJanyana sikabi kude kakhulu. Sinonyaka nje owodwa nezinyanga ezimbalwa. Kodwa iqiniso selicacile ukuthi abaphathi bezwe yithi lapha akubona abanye ababenikwe ithuba lokuthi baphathizwe baganga ngalo baganga ngathi basenza yonke into le eminyakeni eminingi noma 30 manje eminyaka sathi sikhululekile. Inhlupheko iya ngokudlanga. We are more poorer than we were before we said we're free. Because we're not really free. Perhaps it was just half that was free. Namhlanje ke sithe intsha yase South Africa ayibone ukuthi senzani. Sekunesikhashana sikhona. Kodwa akekho ngathi akazizwe izigi zethu. I'm very happy that today we are here in our big numbers as young people to say we have taken a decision to finally liberate South Africa. Nobody else would do so if the young people were not there. I am very happy to see you today taking a decision to liberate South Africa in the true sense of the word. I'm sure many of you, when we made an announcement that we're establishing a party called Umkhonto Wesizwe Party, you understood what we meant and what caused us to do so. There were many
people, very clever, very bright, who did not see the sun that it has come out. In fact, many were saying this is a joke. We had taken a decision very seriously, which then was sending a message to every citizen, every kind of age at that time. We knew that what faces us was to establish such an organization. We should be a truthful organization and mark that, because when we take decisions against one another, some people seem not to understand what we are doing. We said no one must do what he likes, or no one must do anything that is not in keeping with our own to liberate a black person in South Africa. And if one day, one of us that you trust so much, you love, if we said to Zumalo, I'm mfana kithi uyahlupha, why ningenele lokho ningazi nokuthi kwenzekeni? Because you must listen to the leaders. The leaders are there to take decisions. Some of the decisions are not very nice. They may not very nice to individuals as well. But your duty is not to talk when you don't know what is happening. What you need to do is to ask what has happened so that you get an explanation. Don't confuse us as black people, because we are not confused. We are very clear, and we are going where we are going. This South Africa is going to be free fully at the end, because here we are. I'm saying this because you are the youth here. The youth has a history in South Africa, and you cannot do a lesser history when the ones who did this many years ago did a lot of things. Yours is to do more. What is it that we're talking about? The tomorrow is yours. We are old now. Even if I claim that I'm a young man, because I am a young man indeed. The reality is that the future is yours. In other words, you are given a task to liberate South Africa. Ours is to point and help you which road to take, what speed to use, which direction you must take. You are to run and kill the animal, because we are youth, not so. When I joined the youth, I was very young, I was very youth. And I could think that I can jump over the building and everything, because that was the spirit I had. And I've done so. I've jumped rivers, mountains. I've done everything. And I can still jump. If that was not the case, ngabasikola. If that was not the case, ngabasikola. On the day that I made an announcement that we are going to establish the party, nobody knew, except on that day, on the, what was the date, by the way? 15th December, when I made an announcement. And I said, those which I was part of,
were fighting for freedom have moved off the road. And I said, I'm establishing this party. But I said something else, which I will say on a different day. And I said, we want to take the elections and win them and rule this country as we said we're going to. Not number of things that I cannot talk about. And I would not have died before I see the correct and indeed the freedom that we have all spoken about. And when I made an announcement, I knew that at the heart of the revolution is the youth, in fact. It is the youth that are at the heart of succeeding in whatever we do. And I'm very happy that today I can say without hesitation that the youth of this country is on the road to liberate this country. And it is you, all of you. And I must tell you that it is not very far. There are things that we have talked about. And I'm happy because the youth is here. The youth must talk about the problems of this country. I don't think we should keep quiet and wait that until there is an occasion, blah, blah, blah. We are still oppressed. But the oppression of this time is at another level. And we should not accept it. The youth is here. When we started, we knew that we could not do everything one day. That will come slowly and slowly and until we reach our destination. We have the youth now. The youth. And I want to spend a bit of time with the issue of the youth. The youth has a role to play in history. When the old organization, the ANC, was established, it was just people, old people. But that organization, because it was very clear about what we were doing, they established an organization within the organization of young people. It was that group of young people that pushed the revolution very far as the youth. Their coming brought a new kind of looking forward and fighting. It was this, it were those young people that they began to move all over the country organizing for the liberation of South Africa. And indeed, they started young. And when the change came from the British being in charge of the country to the Afrikaners said, a black person is a black person, was put in his place. And the youth said, no, we will do everything to ensure that we liberate. That call was made by the youth. And I'm sure the youth of today
should sit down and work out a call that will go with the situation today. I'm saying this because I'm very, oh, Nkosi yami, cishe ngasho igama wrong. In the first place, why I'm making this point, we went to elections as a party, the last elections, and nobody does not know that we were robbed. We won. They took it by force. They stopped the counting in the course of the day for 2 hours. 2 hours, taking our votes, giving to themselves, because we're winning. Now, we who are old are not making noise about that. I think the youth must ask, where are our votes? Because they are there. We charged or we put up a case. The case does not start because they're afraid. Once it starts, they will lose it. So they are delaying. Why do we keep quiet? Why aren't we asking, where are our votes? As the citizens. If the citizens don't do it, the youth, why is the youth failing to ask, where is our votes? Partly because if we won, by now the change will be very clear in South Africa. People will be employed. Will be people that are indeed are trusted. Will be people that are in charge. Why do we wait for something we don't know? Because rather than the coming elections, the past elections, that's why we must be making the biggest noise. Where are our votes? Now, thina ngeke sayisho lonto ngoba singamakhehla. Nina ntsha nithuleleni. Now, that uyabona le ndaba lengixoxa manje. Khona abavelelwe laba bangala ngemva kwami. Khona abantu abavela abancane ngemva kwami. Because we now want to get the real, hey, Ibu. Apho ma voted madoda? No, ma'am. Aphi. Nikuseni ke nawabuza. Kanye. Kabili nje kathathu. Singawabizi njalo. Hey. Ngitshela indaba. Now, enye into intsha ufanele ukuthi iqaphele. We don't have to talk in our country suffering everything, but still just keeping quiet, hoping that God one day will send his son for the second time to come and help us. I'm not sure when will that happen, whether it will happen at all, but abafundisi ke bathi izokwenzeka. Ngeke sibaphikise. In other words, there must be voices from the youth to this country about our rights, our freedom, our everything. Even those young ones who are at the kuthiwa indlendlula kuhlala khona abantu okuthiwa kuthiwa yini bantu laba abahloniphekile abantu eParliament. No, igama labo. Honorable, laba kuthiwa honorable. That honorable must go with the debate in Parliament about the problems I'm talking about. They've never even discussed one small issue. Why is our wealth taken in big things abroad? Umcebo wethu uthathelwana usiyaphi? Sitholani thina ngomcebo wethu eSouth Africa?
Why lo mcebo uhamba thina asinawo neyodwa asikwazi nokuzenzela asikwazi ukwenza lutho sithuleleni eParliament sithuleleni. Why are we keeping quiet? Why are we sitting emalokishini abelungu bona bahlala kuthiwa yini lento ecebezelayo or kuthiwa ema-suburbs abantu abafika la bahlala ema-suburbs thina sihlala sithuleleni singayisho lento manje ngithula lo mthwalo kuleli bandla lemva kwami ake singathuli bakwethu izinto ziningi. Why ingane zethu singakwazi ukuzisa esikoleni ezweni lethu kodwa abantu abafika la yikho ingane ngayo esikoleni sithule sithini size sibange sodwa sibange amaphathi ethu sibange ngala nangala lofuna nakuba yiphathi yakhe nalo ufuna asazi ukuthi senzani sizenza ukuba sibe weak more sithuleleni. Ngifuna intsha engizoyizwa manje from now ikhuluma hayi ngelanga elodwa makuthiwe kube kudliwa inyama lapha ya kuzothiwa ake sihlanga ake sisho nanku lo mhlaba uyahlupha siyezwana yini ebangela ukuthi ngisho sesizame ukwenza imali yokufundisa izingane kuphinde kufika abantu bakithi abamnyama sebephethe uhulumeni kube yibona futhi abayiphucayo asingakwesabi lokho yilo hulumeni wethu manje esingeke sasho ukuthi usicindezele kodwa usicindezele phela mina nginento engishoyo eyisibonakaliso njengoba ungibona nginje kuthiwa kunomthetho la mina sengaboshwa ngayijele engenacala ngoba bengizonda nje ngahlala impela ngadonsa ngingenzanga nix ngingathethanga necala sithula sithini makunjalo isikhathi sentsha phela ngenkathi sebasha sasigcuma saze sathatha ibhamu senza konke ithini intsha namhlanje ngangifuna ukuze ukuthi kunentsha nje enhle eSouth Africa yenzani iyasikhipha yini emakhamandeleni na siyafunda yini ingane zethu eseyifundile ziyayithola imisebenzi sithule sithini ngoba idemand yethu leyo kunento esingayazi sicabanga ukuthi abantu bakahulumeni abanikazi bezwe akunjalo yithi abanikazi bezwe laba bantu okuthiwa uhulumeni babekwa yithi angithi bakhethwa yithi soke sibakhethela ukuthi babuse noma balungise izinto zethu niyabona ukuthi ziningi izinto okufanele sikhulume ngazo singathuli sikhuze nalabantu bakithi abathanda ukwakha amaqembu ngamaqembu esikhundleni sokuba silungise izwe lakithi uma sesikhulekile sesiphela singawakha amaqembu okwamanje kufanele ukuthi sibumbane sibe imbumba sibe munye. We must be united and take over the reins of our country and make our people not suffer. For me, I'm very happy because I want to hear the youth. Because the youth, bafundile labantu thina sifundanga sase ngafundanga nokufunda. Nifunde naqeda manje ngihlaya ukuxakwa yini. Hayi ukuthi kukhulunywe into eshona le. Why are we in the townships whilst others are in the suburbs or cities? Why? Sithuleleni. Why do we take ukuhlupheka sikuthathe sengathi into efanele ngoba ngimnyama ayikho lonto izwe lethu leli asingakunqeni lokho ukuthi izwe lethu leli uNkulunkulu wasakhela wasinikeza yonke into esifunayo ozala ufuna uzohlala nathi akakhulume nathi sihlalisana sixoxe umuntu kodwa akafuni ukufika abe ingqongqo la thina sihlupheke
Ngikhuluma ke mina ngoba ngiyakwazi. Angihlali elokhuzeni kule nto bekade ngisho ehlala abantu abathile. Ngihlala le. Ukuhlupheka ngiyakutshela ukuthi izingane ezinganabani ezizintandana akekho umuntu oyinakile. Uhulumeni kufanele ukuthi ayinake, akayinakile. Ngisho izalukazi zinciphisela imali seziye kugcineni inkosi yami empilweni. Ngiyajabula mongizwe. I hope bonke bangizwe. We must not keep quiet when we are still oppressed. Let us expose these things. So I'm happy, and I'm happy that the young people have come together. This is part of the process of establishing our party. We now have the youth. And very soon, we'll be having abahlangene kanje mama. Very soon, because we are building ourselves into a powerful organization. And if umnyama, you are free to come. If you don't come, ngeke sikuhluphe. Kodwa sokusiza futhi. Uma sina singasahlali emkhukhwini, noma ngathi bungenandaba unjalo sokuthatha sikubeke nathi endaweni right. Kuba sifuna every South African aphile impilo ephilayo. Intsha is our hope. So I'm very happy that we are here today and we know what we are doing. Let us not take this organization as an organization that will come to make money. This is not the organization to make money. It's an organization to liberate South Africa. This one. That is why, if you look seriously, you'll realize that if we have one of us, ophume eceleni, asimncengi. Let me just tell you, abantu sebeke baba o Secretary General kule sebe u7 manje. Ngoba sidlali. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu, uyathandwa, uyikho konke, we don't care. We talk about our party. Laba bala kule party, abathi mabebona umuntu engasebenzi sikhuluma lesazi ukuthi kwenze njani noma eneyinkinga noma onile. Ebese sithi awusuke. Akekho umuntu odala ukuthi uyohlala esikhundleni kuyozangena ezulwini. Ayikho lonto. Akuyona indaba yakho if you don't know. Ozubuza ukuthi kwenze njani. Kunabantu abaze bathi bafuna ukulokhuza ukuprotesta ngoba sithatha idecision ethile. Kusho ukuthi ayikakheki le party le. Ayikakheki ngalendlela esifuna ngayo. Nginitshela impela. Nani nivuma impela nize nixoxe indaba nibhale ngayo. Yini yona le sifuna inkululeko la. Asivikeli umuntu. Sikhuluma nomonke umuntu la. Nalabo esathi kuqala bahambe azange sibaxoshe. Wayihambela ngoba kwakunezinto ezirong. Singafuni ukubaphoxa. Sitsheni isizwe ukuthi bonini. Ngoba iningi labo loneli kukhulu. Manje waye bese ningena indaba eningayazi. Waye ke ningewona olokhuza nihlala nithini lento lephezulu lapha. Lenhlangane makuthiwa manje abadala kakhulu abaphethe kakhulu phezulu kuthiwa yini Aniyona high command. Aniyona high command. I-high command okufanele ukuthi ikhulume indaba zalenhlangano. Kowenza kahle nongenzi kahle, kowenza inkinga nongenza inkinga. Akuyona indaba yawenu le sengitshena abadala ke manje nothi ngani. Ngoba ibona
Ngizokuthiwa impela bazobe beprotesta. Kufanele ngabe sithola inkululeko silwela inkululeko siyavikelana sodwa. Singazi nokuthi lo munye umuntu wenzeni. Ayenziwa lonto. Uma sithatha isinqumo sokuthi sakha lenhlangano, sasingakho inhlangano ezokwenza nalokho okuzwayo okwenziwa abanye. Ingakho nje abanye abantu abenza izinto ezirong singafuni ukubaphoxa. Uma sithi akaphume lo, asisho ngoba simsukela nje. Ngizwa kahle. Kodwa ngeke sinitshene ngoba asifuni ukungcolisa amagama abantu. Thina sibhekene nani nokukhulula umuntu omnyama. Asibhekile ukuthi umuntu omnyama onathi uma mhlambe kukhona okuthile sokufanele ukuthi siyeke umzabalazo ke manje sizolwa sodwa. Hawu bantu thina abantu abamnyama hawu sibahla kangaka. Kodwa sibuye manje uyayibona nje. Ngizwe phela abantu sebethi hey siyakhankasa. Ngizoke ngibone obani abakulehle abazobona bekhonka bekhankasa. Ngoba uma befuna ukuyokwakha iphathi yabo bahambe bakhe iphathi. Hayi ukuthi bahluphe thina la. Ngijabula kakhulu ke ngoba intsha ayidlali. Ngoba iphutha uma nabo sebengena kulezi indawo intsha. Intsha abantu engibathembile. Ngoba abantu bekusasa abantu abazi ukuthi ikusasa elabo. Siyezwana. Sizwana kahle. Nize nazi kahle akukho umuntu esizomncenga. Akekho. No, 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 no. No matter how good you are, or important you are, or educated you are, asingeni lokho thina. Akubona bonke abantu aba-educated la. Siyezwana. Fanele sihloniphane thina abantu abamnyama. Silungise lento efuna ukuthi ilunge. Siyezwana. We mabo. We nkosi yami. Hey. Hey. We bakwethu. Sizo mase sakha omama. Sokhuluma nabo. Ngiyazi ukuthi kuyakhulunyiswana ngapha nangapha. Nasentsheni bese kuqala ukukhulunyiswana baba ngathi hey kuyonakala ke manje. Because simele isizwe. Asiyimele thina, asimele isonto. Simele isizwe. Isizwe ngisho uhlanya lune right yokuphila. Ngoba lusidalanga lwadalwa uNkulunkulu whatever. Ngisho uhlanya lunelungelo lokuthi luphathwe kahle libe nendawo la likwazi ukulala konke. Umsebenzi wethu lo akona umsebenzi sibange sodwa. Mina ngikhathele nje impela leyonto. Ngikhathele. Ngizoba nomhlangano kuhle ngoba bakhona nabefundisi. Sizoba nomhlangano nabo buduze nje. Abantu okufanele ukuthi kube yibona abasibeka phambili abasikhombisa indlela nendlela eyazulwini le kuthiwa ihamba baye kuSathane abayinaki ukuhamba labo sithina siyezulwini. Sifuna basifundise lokho. Uyabona nje umfundisi uma sebamba umnyango ngesilokuzana ethi hawu Nkosi yami uthi izulu lisekhona pho. Kusho ukuthi phela mhlambe thina sesohlala la nompela. Ngoba phela indlela abasasikhombisi. Ngikutshena nje ukuthi mina lokhu okwenzeke manje akube into. Ngifuna youth ibe ne membership engaphezulu kwalesinayo. Youth. Ngoba ukuze sithathe izwe kufanele sibe ne 2/3 majority. Manje uma sigwazana sodwa sihlwebhana soyithatha. Siyobusa nini? Silibazisa isikhathi sokubusa kwethu. Siyasilibazisa ngokubanga. Uzonda umuntu nje ungazalwana naye ngoba nihlangane kwipolitiki. Angifuni leyo nto. Ngikushenda impela ungayibuzanga. Our job is to liberate
South Africa from oppression. That is our job. And that must be done by many of us voting, because we've got at least a route now to take over. Just to vote as Africans for ourselves. And we have it. Why do we pull one after the other instead of reaching the destination? Says one. Are you clear, guys? Should I have a satisfaction that the youth of this time will even do more than the youth that started? Are we agreeing? And when we take our decisions, there are decisions we are going to take in putting our party straight. Because khona abantu ebebelibophe ngezinye intambo belidonsa belibhekisa ngapha nangapha. Asayivumeke leyo. Sifuna ukuhamba sithule sithi tu. Each one of us is important. There's nobody who is more important than others. We, as members. And we should keep that. We should keep that. And we should respect other people, other members. We should not fight for sweet nothing. Because the comrades do so. We don't need it. We need peace here. We need unity here. Sonke, all of us. No one is bigger than the other. We are the same. People are doing everything out there with the intention, as you look at it from a distance, that we want to make them to be weak. But that is not the case. The case is these guys must not get their freedom. You might act differently, but you are saying the wrong thing, that Umtomyama must suffer forever and ever. We should not accept it. We, as African, don't worry about people who go to United Nations or to somewhere and talk about us and say we are killing them when we have never killed anyone. And we don't want to be told by people who sit in their own countries about our country. We mustn't. Because this is our country. We stay here. And whoever comes as a should know. But come here, be with us, be part of us. Now the Youth League. Bafowethu nodadewethu. You have a task. We want to see you in the forefront of taking this country as we go. You are our banongatakela agekho. Because we are a future of this country. That is the point. Awuzwake. Hayi uyabona ke ngiyanangijabulisa. I'm very happy. I want to congratulate these comrades who have been given a task job to lead the youth in South Africa. I want to congratulate you. I want to wish you success. We are going to be together. And I can tell you, because I realize that if we don't get closer to you guys, things can go astray. So sizokusondela manje. Ngoba sengathi ngontanga yini impela. So besila iduze nje. Maniphefumula nje sizothi uphefumula kanjani. Kushenda. Thina njengoba siyintsha sila
asihloniphi leadership. Ayikho imoto engahambi ngena steering. Ihamba ngoba ine steering. Steering lesi. Landelani. Kodwa ukuze nikwazi ukuthi ma udrive engakwazi ukudriver, ibani seduze nibacebise. Advise them, talk to them. Nobody must be bigger than the other. We are the same. And I'm very happy. And I'm also happy that when I looked at their team here, it looks like it was thought out very well in terms of who comes from where. Right? Ayikho iprovince engamelwe la. Akunjalo? Angithi? Sonhlupha ke manje. Ngoba sonibheka ukuthi lo phuma kule uhamba kanjani? Uyashesha noma uyanensa? Because sifuna ukubona imphumela. Sifuna ukubona imphumela. We want you to be something efana nento etshaliwe noma umlilo oqaliwe wawusuvutha. Next year ngalesikhathi you must tell us a story more than the story you have told us today. Esikhethiwe. You must tell us about the youth in South Africa. Where are they? What have you done to ensure that indeed, as we go for elections, we will win? Because the youth is the youth. Even if I was wanting to run with you, ngingafala ngoba angisakwazi ukugijima. Ngisho njalo ngigijima my babo. All I'm saying, the youth has a task to lead us as we go to our freedom. No youth must sit behind and think that others will do it. Siyezwana, we are going to be asking how many branches do you have? How many membership in your own do you have now? Sifuna ukuzobala. Siyekile yonke into le. Asifuna ukuxoxa izinto esezidlulile ngoba niyathanda ukuxoxa indaba esezidlulile nenizibonela kude. Bukani nje ukuthi senzani. I'm saying here is the youth today. Then the women very soon will be here. Maybe not the same ground, but you'll be here. Saying no problems should happen. Sizwana kahle. Don't look down upon the other. Hlonipha owakwenu. Ngoba basihloniphi laba basicindezela. Siyezwana. Sizwana kahle. What we are going to do now, I just tell the youth must know. We are actually going to come to our provinces. When we talk about the mother body. We are starting soon. So qale Limpopo angezwa. Sizokwakha structure eyiphila will never be another thing ebizwa kuthiwa iparallel. Ngazi ukuthi isho ukuthini. We are now going to come ourselves. Sizokwakha ilokhuzana nani. Asiseze ukuvumela kube khona umuntu oyedwa noma amabili abathathu abakha ama-branch all over. Stopped. Ayisekho lonto. Because sakhe imbutho la userious. Siyeza bondate riatla mo. Riatla mo. Ka urifela ya no ari papa. Uyutla uyitlo anhle. Okay. Ngadlali la. Asidlala asakha into wrong. Sakha umbutho.
the entire leadership yale sohlala lapha ya sakhe zonke ilokhuzana kodwa siqala kwabakhulu abazokhethwa lalelandla ngifuna manje ningavumi babantu befika bethi sibe kubani suka wena bani no sifuna ukufika lapha enikhona kube yinini nizositshena ukuthi njengoba silapha nje napha esibathembayo ngizwa kahle ufunda kwezakho ukuthi yini enzekayo mongafuni kwezakho kwakho lokho kulungile bakwethu ngithena nje anginikhiphele nje lokho okuncane nje sizofika sofika impela sitheleke sifuna ukwakha abantu manje not abantu othi bakhile bebe bebhidliza ngelinye ilanga ngonixoxela engakushongo ukuthi why we took some decisions at times uyangizwa kahle awungasishaya isingisi nami kancane nje Ngiyabonga bakwethu ngifuna ukunibonga nonke ngokufika kwenu ngobuningi benu kuyiqiniso ukuthi ikusasa lale lizwe lisezandleni zale party the future of this country is in the hands of Umkhonto weSizwe and we're going to tell you more because we are going to see this party growing and growing and growing. This is the home of the poor, Tina. So I'm very happy. Bakhulumile ilokhuzana intsha la akulona ilanga lokukhuluma kwami leli. Intsha bikhulumile yaqede yathi nya. Mina nje kuphela ngithi hey intsha nazi ungathi mawona ucabanga ukuthi uzothi awungixoleleni no. Mawonile angeke futhi sithi ngoba wena ugedle ihlekisa kulungileke hlala la no akahambe nogedle ihlekisa hamba shona la ishona khona uma ibheda akukho umuntu esimncengayo ngoba ungena ngokufisa kwakho nangokubona ukuthi lento izosithatha isibeke enkululekweni uma sekuyiwena oyikhelayo in other words oyidisturbayo hey so dila nawe umuhle umdala umncane uhlakaniphile awuzuzenza uhlakaniphile ukudlula bonke abantu so dila nawe asidlali nje otherwise ngabe sahlala kulabo abantu abebebulala iorganization endala yokhokho ukuba kuba kunjalo siyavumelana ningizwa kahle kuloko okugcina engushoyo musani ukuvuma ukuthi kube khona into okuthiwa ama-parallels ayikazi ibe khona leyo nto ayikaze nje kube khona umnyangala nangala sizonitshena nokuthi yini ebangela lokho mase sifikile ngoba sonichazela yonke into okungcono singaqeda unyaka impela sizakha ilokhuzana izinto zethu emaceleni la kodwa sakhe izinto ezi-right hayi ezithi zakhiwa zibe zona zibe iqhatha abantu zibe zenza yonke into le izophela leyo nto mungafuni sorry phuma ngomnyango ubuyele kwagogo noma uyela uyakhona not la siyezwana ningathike mase sithatha inqumo nithi hawu mina ngenzeni mawenza into wrong sokubeka endaweni yakho asiyenzelanga ukudlala lento senzela ukukhulula umuntu omnyama osehlupheke for centuries that's truth and asifuneki ukuthi senze enye into siyavumelana siyabonga ke nihambe kahle bandla umkhonto wami umshene wami umshene wami we baba hawulethu umshene wami umshene wami we baba hawulethu umshene wami umshene wami we baba umshini wami
umshini wam, umshini wam. Ndondika wena mfana. Umshini wam, umshini wam.